Ilanga News asedayiswe wonke aphela amathikithi endumezulu yomcimbi wesilomo sikaMaskandi uKhuzani iDlamleze Mpungose. Lo mcimbi obizwa ngeBlue Nation Festival ozokuba ngomhla ka-2 kuNhlaba kuMeyi eCarnival City eGoli. uKhuzani uzobe gubha nabalandeli impumelelo yakhe kwezomculo nokubambisana okuhle phakathi kwakhe nabalandeli. Selokhu kwasungulwa uhlaka lwabalandeli bakhe olubizwa ngeBlue Nation esekwa ngabaculi abazoshiyelana inkundla okubalwa kubona umzukulu, uFalabo, uGatsheni, Nkosi-Amagcokama, Tencane, uLimit, uNjoko, uJumbo, uMafikizolo, uFeza, uShenga wasehlalankosi, uNavigate, uMkhulekela, uMjolisi, uThandazani, uBuselaphi, uNdoni, uMfokamsezana, Java Zimnike, uLuvi, uSikweletu, uQuality Biyela, uNjabulo Langa, umzukulu kaShafuza, uMayogathi, uMenzi, uMlabalaba no-DSD. uKhuzani uthe ukuthengwa kwamathikithi ngokuphuthuma kuyamethusa naye uthi isasasa likhulu kubantu njengoba kwaziwa ukuthi emcimbini yakhe ufika nezimanga ezishiya abantu bengawuvali umlomo, abantu bengaziphuthiseli ngoba kuningi okuhle okuzobe kwenzeka eCarnival City. Usho uKhuzani uthe asephelile amathikithi abiza u300 nabiza u250 sekusele ingcosana yabiza u200 uthi lawa aphele ngokusheshsha kungenxa ukuthi indawo abazohlala kuyona laba abawathengile iseduzane kakhulu nestage. Kubukeka lawa asele nawo ezophela kulona leli sonto ngoba bayawathenga kakhulu abantu. Ngibonga abathandi bomculo abakholela kakhulu emculweni wami abaziyo ukuthi engibenzela khona kuseqophelweni eliphezulu. Kusho uKhuzani uthe kulo mcimbi uzocula amahola amabili agcwele, uzongena ngo-10 bese kuyovala ngo-12 ebusuku phakathi kwamabili. Ebuzwa ngezinhlelo zemigilingwane yakhe ajwayele ukuyenza emcimbini emikhulu okubala nokudlisela ngenqephu ehlukile, uthe uthukuse induku emqubeni. Kuningi okuhle kuzokwenzeka okuzojabulisa abazobe bekhona emcimbini ngoba ngihlose ukuqinisa izinhlaka zabalandeli bami nokubavuselela ukuba baqhubeke njalo nokungeseka. Abantu abathenga amathikithi bazobona into yamehlo. Uvala bani-ke uKhuzani isho kanjalo-ke indaba lapha kwilanga News ibhalwe uMthubisi Sithole. Sibe kakhulu-ke umuntu omuhle kangaka. Sekunjalo-ke konke sekumi ngomumo ama-preparations asesele kancane. Ukhuzani uzoza nenye into-ke lokhu ufihle induku emqubeni nabaculi bazobe bekhona-ke njengoba nizwile-ke abantu abanjengomzukulu noNtencane noMenzi nabaculi abaningi lapha abanjengoLimit nalo. So kuzobe kumnandi kakhulu lapha nangey'2 zikaMeyi 2026 eCarnival City kube ne-event iBlue Nation Festival kade yamenyezelwa nabaculi sebehleliwe. Ngiyacabanga sekusele uMC njengamanje ukuthi kuzobe ngobani. Sizolindela-ke sifind out-ke ukuthi kuzobe ngobani abazosiphathela-ke umcimbi-ke ngendlela esimangaliso. Sale kahle.